Ngiyakubingelela baba egameni likaJesu Kristu, umfeli wethu kanye nabazalwane. Ngizokhuluma ngokuphola kothando. Kuleli viki eledlule nje ade ngihlinza ngevesi leli liku-Matthew chapter 24 verse 12. Ngibuka nje ngicela ukulifunda. Lithi, and because lawlessness will be increased, the love of many will grow cold, but the one who endures to the end will be saved. And this gospel of the kingdom will be proclaimed throughout the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Ngihlinzile ngaleli lizwi ngathola ukuthi uthando kubantu kuyabonakala ukuthi liyaphola, ubuntu buphelile. Akusesiyona iningi yabantu obonayo ukuthi ave enobuntu lo muntu. Abantu nje aba-few manje sekuyimvela kancane. So ngifundile futhi u-2 Timothy, ngiqhubeka nje ngidlinza u-2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4. Engicela ukungawufundi for isikhathi. Engibonile kukho okubaliwe ku-2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4. Kuyenzeka manje futhi okunye kade kwaqala ukwenzeka, okutshengisayo ukuthi sisesikhathini sokugcina or iy'khathi zokugcina. So ngizokwenza isibonelo ngabantu abathathu abanama-titles asetshenziswayo futhi okuyiqiniso nakuba ngithi mina isibonelo. Ngizoveza ngodumo lomuntu nokuzigqaja komuntu. Kulezi nsuku kuzogcina, ngizothi ngifuna ukuthini? Kulezi nsuku lezi okugcine kuyiyona yenye yezimbangela zokuphola kothando, ya. So ebengidlinza ngakho ngibheka ngempela mayelana nezwi eliku-Matthew chapter 24 verse 12 to 14. Ngibheke ngokuthi ngirifere kahle kahle, ngibheke u-doctor, i-lawyer ne-beauty pigeon. Nokho kuningi ebengingenza ngakho, kuningi angikubalanga, kodwa ngikhethe lokhu kokuthathu ukuthi ngizorifeya ngakho. Kwanele futhi kuyi-3. So ngitholile ukuthi uthando lupholile ngoba abantu bazithanda bona, kuze kunabukeliswe just noma ngithi just to cover lokhu kokuthi be-protect ukuthi ngithini, angazi ngizoyibeka ngiyithini le, ukukhavarisha noma ukwenza ukuthi umuntu ebe-comfortable the way a-behave-a ngayo noma enza ngayo. Kunamagama abawashoyo just to cover noma ukunabukelisa. Kunamagama abawashoyo nje anjengokuthi love yourself first, then love others, or follow with others. How can you love others while you can't even know how to love yourself? Or how can others love you but you cannot even love yourself? Put yourself first, then follow with others. Lokho okuveza ukuthi kubaluleke kanjani ukuzithanda
ngendlela ekukhavarisheka ngayo lento yothando ukuthi umuntu kumele ezithande, kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu ezithande. Kanti izwi lithi asithande. Angibeke omunye umuntu phambili, not mina phambili. So ukuze kubonakale ukuthi ngiyayithanda, ukuthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yami, ingqondo yami, umphefumulo wami, ukuthanda umakhelwane the way ngiyithanda. The time lokho ngikwenza komunye umuntu, it show ukuthi mina ngiyithanda kangakanani. Ngibonile ukuthi ave umuntu eyithanda imali futhi wenza noma yini ukuze ethole imali, even ngisho kubiza igazi. Yingakho encwadini ka-First Timothy chapter 6 verse 10 othi, for the love of money is the root of all kind of evils. It is through this craving that some have wandered away from the faith and pierces themselves with many pangs. Ngabona nje lapho-ke even iy'nhlobo zemisebenzi ezinama-titles, amagama amangaka amakhulu. Kwenziwa izinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu kuzona. Bese abantu bebizwa ngamagama amakhulu anezimendlela nabo bebizwa ngawo lawo magama amakhulu, like njengoba bese ngishilo ekuqaleni ukuthi ngizokhuluma ngodokotela, i-lawyer, ne-beauty pageant. Babizwa ngakho konke and la magama lawo the time bebabiza ngawo, bebiza umuntu ngawo, ane-spirit phakathi. Udokotela uyabulala, i-lawyer iqamba amanga, i-beauty pageant ipromote i-seduction, iphinde i-correct-e indlela umuntu uNkulunkulu amdale ngayo ngama-makeup. Kuba sengathi baveza ukuthi uNkulunkulu akamkhanga noma akamdalanga kahle umuntu. Then bese kuba ukuhamba nqunu ebudlangalaleni, abantu abaningi bebuka. Yabona nje i-makeup, i-surgery kulungiswa ngayo. Ngangazi noma abantu abaningi bayayazi yini le. Khona le surgery le abayibiza ngokuthi you went under knife. Le thothi unomlomo o-shape-eke ngenye indlela, then bayakhona ukuthi uyakhona udokotela ukuthi ekwenze u-shape-eke the way ofuna ngayo. Nekhala uma li-shape-eke ngenye indlela, uyakwazi udokotela ukuku-shape ukuthi ikhala lakho lime the way wena ofisa ngayo. The way ubuso bumi ngayo uyakhona, even your shape, your body shape, the way nje ofuna ukuma ngayo, indlela nje benza yona i-surgery abanye ukuyilungisa nje. Nanenye namazinyo. Kwi-beauty pageant kudingakala ngithi nane-smile. So balungisa namazinyo ukuthi ebe mahle engababe uthotho. Yabo nje zonke nje lezi zinto lezi. Eyi bakithi, kudayethwe, udle ngendlela yokuthi u-maintain-e umzimba wakho, ukuma komzimba wakho nesikali somzimba wakho ukuze uzofitha kule ideal yokubukeka abakulindele ukuthi ubukeke ngayo, inside na-outside. Nje the way ocabanga ngayo, the way ohamba ngayo nje. Esengikushilo kuyahlambalaza ngempela, kuhlambalaza uNkulunkulu, kudumisa onkulunkuluwana. Yeka-ke umuntu esenikezwe amandla
Ngaphela bayanikezwa amandla, baba ney'mendlela, i-pride. Eyi, i-pride ababa nayo. Umuntu uyibona emkhulu, enamandla, e-capable for anything, ethemba njalo imali ngokuthi unemali futhi uthembe imali. Yingakho kwakubonga kungasekho ngoba umuntu nomuntu usezibonga yena. Uyibonga yena menze into wazi ukuthi nje yenziwe nguye, i-effort yakhe. Kufana noma uqedwe isikole, mhlawumpe umntwana uqede u-matric noma u-graduate-ile uzwe sebethi mama I made it, I made mama proud. Yonke lonto leyo kusuke ey'tshele ukuthi umuntu uba naloko ukuthi amandla akhe lokho kusuka kuye. Uma kusizwa abanye abantu abampofu noma abaswele, kubonakala kuma-television, kuma-social media nasemaphephandabeni ukuthi usibanibani ongudokotela onama-degree amangaka wakhele umndeni wakasibanibani indlu enkulu engu-10 rooms, wathenga negrosa. Useyobongwa-ke usibanibani ezemile amaphiko e-Pride, hhayi ke angeke usamenza lutho. Usenuka i-pride phu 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 phu. Omunye umuntu akasamazi tu. Uzazi yena ongcono nguye, omkhulu nguye, futhi akekho ongamtshela lutho, akancenge lutho. Unemali angithi. Yingakho nje nesidingo sikaNkulunkulu engasiboni umuntu ngoba uyibona yena enamandla okwenza nanoma yini. Angithi usuke ephiwe amandla, yingakho ey'bona futhi ephinde ezizwe enamandla. Into ekhulumayo nje imali kuphela. Baze bathini? Kunegama abalishoyo. Bathini? Money speak, only money speak. Into ekanjalo-ke nje uyabona nje ukuthi ongekho ezingeni lakhe usuke engayilutho loyo. Uyabona ukuthi kuthandiwe injabulo kunoNkulunkulu. Kodwa-ke akwazeke bakithi ukuthi iyaphela le njabulo futhi ayina-peace. I-peace uyithola kuJesu Kristu kuphela. I-peace ayikho emalini nasezikhundleni. Kunencwadi eku-First John chapter 2 verse 16 to 17. Engifuna ngiyifunde ithi, for all that is in the world, the desires of the flesh and desires of the eyes and pride of life is not from the Father, but is from the world. And the world is passing away along with its desires. But whoever does the will of God abides forever. Okuveza ukuthi kwayona le ngcebo ethenjiwe, imali ethenjiwe, izikhundla ezithenjiwe, azimniki umuntu i-peace. I-peace ayitholakali lapho. I-peace itholakala kuJesu Kristu. And ziyadlula. Zithi nje zikhona, ziyinjabulo ephelayo, ziyadlula. Isikahle kahle uma usazibona umkhulu angeke vele uwabone amandla kaNkulunkulu. Ngibonile nje lapho ukuthi angithi usuke uyibona u-capable wena nje, yonke into uma uyenza ilula kuwe. So lo ongaphakeme, othobekile, sengisho umntana kaNkulunkulu, ongaphakeme, othobekile, uyazi ukuthi only Jesus is capable for anything. Mukhulu, uyinkosi yamakhosi futhi uthobekile.
Umntwana kaNkulunkulu must know ukuthi konke akwenzayo must glorify uNkulunkulu, not yena, not mina. Ongumuntu kaNkulunkulu akaphenduke. Konke akwenzayo akwenze for ukuglorifya uNkulunkulu, not yena. Uma ungathobekile kunombuzo nje othi lokhu ukungathobeki ukuthatha kuphi? Ukhulumela umuntu obulele aluwini icala lowo muntu obulele kuboshwe ongenacala. Ukhipha isisu somunye umuntu ngoba nakhu kungumsebenzi wakho ukubulala, kodwa futhi uthi uyasindisa, uyalapha. Khona le ncwadi le, hayibo, ikuphi? Ithi engazathi ithi umthombo yini uyakhipha yini amnandi nababayo emgodini munye na? Uyasindisa, uyalapha, uphinde uyabulala. Udokotela. Hayi Nkosi yami. Yingakho thina abantwana bakaNkulunkulu kumele sazi ukuthi sinenyanga eyodwa engafundelanga ubunyanga futhi engabuthwalelanga ubunyanga. Iyona Nkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. InguJesu Kristu inkosi yethu. Inkosi eyathi isiphulukisile abagulayo nabakhubazekile, yabethelwa esiphambanweni, yafela izono zethu, yangasikhukhumeza, yangasiphakamisa, kodwa udumo lwaya kuNkulunkulu. Waphakamisa igama layo uNkulunkulu, wayiphakamisa. He is at the right hand of God as I am speaking right now. Ngoba ngempela uma usebenzela ukuphakanyiswa, ukubukwa la emhlabeni, uzothotshiswa. Ekugcineni uzothotshiswa. Yazi lento le yama-pigeon, uzwe uma bebuzwa ama-questions ukuthi okay, ulapha, wenzani, uzokhuluma ngani, ngawe nje ungenza ushintsho kanjani. Bavamise ukubiza ngoba maningi, khona uMiss World, khona uMiss Universe, khona uMiss International, uMiss Super, nje into ekanjalo. Kodwa okunye kuqala kancane kancane lento le iyanda, iqala kancane kancane ey'koleni, yenziwe ey'koleni lento ye-beauty pageants. Bemodelise iy'ngane ziphuma uMiss bani, uMiss bani, yonke lonto leyo. Uma usuhamba uhambe kakhulu uze uyofika le ku-Miss Universe, kungenele ku-Miss Universe. Ngempela ngempela lento lena inormalize-iwe. Uma sebebabuza ukuthi iluphi ushintsho ozolenza, okay, ukuze ubeke ube u-Miss Universe, iluphi ushintsho ongalenza? Uyabezwa-ke esehamba Nkosi yami, ngoba the way abakhuluma ngayo, abahamba ngayo, aba-actor ngayo, i-eye contact, konke lokho-ke bayatshela ukuthi kumele wenze kanje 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 kanje. Umuntu ehambe Nkosi yami nge-pride Nkosi yami, bese bembuza esephendula. Good evening, judges and everyone watching tonight. When I look around this stage, I don't just see beautiful faces. I see 17 different stories, 17 different languages spoken at home, 17 different ways to pray, cook, to dance, and to dream. That is diversity. And diversity is not about tolerating differences. It's about celebrating them. I grew up believing beauty and the look is one look, one hair type, one skin tone, one accent.
But the world taught me something better. The world taught me that beauty is patchwork. A patchwork is not beautiful because every piece is the same. It's beautiful because every piece is different, and together they make something no single piece could make alone. Diversity is our strength as a universe and as a generation. When a Spanish sister from Peru teaches me her culture, I share what my grandmother taught me. We both getting to know each other. When we put scientist and artist and teacher in the same room, we don't get division, we get solution. As Miss South Africa, my platform will be remind young girls that you don't have to shrink yourself to fit in. Your hair, your skin, your faith, your background, that is not a barrier to the crown. That is the crown. Because of because if we only celebrate one kind of beauty, we miss the rest of the world. But if we celebrate all of us, we show the world what unity really looks like. So tonight, let us not ask who is the most beautiful. Let us ask how beautiful are we together. Thank you. Lapho-ke intombazane Nkosi yami ihamba ngepride lapho-ke. Unjani? Ekhanda ufake ama-wig lawa ama-weave lawo ufake ama-vibrator. Kodwa njalo ufuna ukuba isibonelo kumantombazane amancane ukuthi-ke engayi-shrink ukuze ezofitha in somewhere lapho-ke kulento ezenzayo. Kodwa yena uyishrinkile, ufihla iy'nwele zakhe wafaka iy'nwele ekungasizona ezakhe. Uyishrinkile ngokuthi efihle the way uNkulunkulu amkhande ngayo nge-makeup, ngey'nkophe, konke lokho kuyi-fake. Uyishrinke ngalokho-ke. Lapho-ke kuthola ukuthi uyi-Christian. Uhamba laphana yini lezi zinto abay'faka ama-bikini in. Izwi likaNkulunkulu alimvumeli nje umntwana kaNkulunkulu ukuthi ehambe kanje. Kodwa-ni uyayishrinka yena ngokuthi enze into e-against intando kaNkulunkulu for ukuthi eyothola i-title laphana, u-Miss World, u-Miss Universe, i-Miss bani bani bani, nokuthi ethole i-crown. Usalwela i-crown le, uyishrinkele i-crown le. Umntwana kaNkulunkulu imqhele soyithola ezulwini, ekhaya ezulwini, hhayi la emhlabeni. Konke lokho-ke nje izinto kahle kahle ey'ningi, ngibona ukuthi kahle kahle izinto ey'ningi. Uma ungazi ngempela ngiyavuma, cha ngiyavuma. Uma ungazi awuboni into e-wrong, yonke into i-normal njengey'ngane ey'zalwe kulo nyaka. The way kwenzakala ngayo la emhlabeni. Futhi uma ingaqhubeka lezo zinto zenzeke, zize y'khule lezo y'ngane, vele kuzobonakala ku-normal ingekho into e-wrong. Kodwa-ke manje ngihlinzile ngabuka ukuthi kahle kahle nasesikhathini samanje kunezinto uma kuhlehliswa iminyaka ezazingenziwa futhi uma zenziwa kwaziwe nje ukuthi ingabe ichilo yini lonto leyo-ke nje ingacatshwanga nokuthi ingenziwa nje, kodwa manje seyi-normalize-iwe, usuyenza nje lonto oyenzayo ukhululekile and inomali. Lonto le iyatshengisa ukuthi the time kuphela usuku kulandela olunye usuku, mekuphela usuku kulandela olunye usuku, iy'khathi ziyafinqeka, ziyafika iy'khathi zokugcina. Njengoba sey'fikile ngoba phela ngempela mengikhuluma iqiniso, hhayi uthando lupholile. Yize ngingazi eminyakeni edlule eminingi edlule ukuthi kwakukanjani, kodwa uma ngibuka kusukela ngimncane kuze kube manje,
Angazi noma ngoba khona ababejwayele ukuthi uma umncane awuboni lutho, ubona usumdala nje kuba sengazathi ukuthi welcome to the world. Usuke ungasafihlekile usubona yonke into. Engizama ukukusho ukuthi kukho konke lokhu ngicabangile ngacabanga baba ngabuka ngoba bengidlisa ngalo leli zwi leli elikuMathewu chapter 24. Ngibuka ukuthi okay, kahle kahle ziningi izinto ongathi uhlehlisa iminyaka yakudala kube kudala uthi uyabuka yayingenziwa and yayingacatshwanga lento lena. Kodwa manje isiyenziwa and isinormalize-iwe like nje uma yenziwa noma umuntu eyenza nonembeza awusasho ukuthi lento lena i-wrong yabo sekunomali. Sekunomali ngale ndlela le yokuthi ngizosho uthando lupholile, kuphola uthando. Kuphola uthando. Ngabuka nje ukuthi kunezinto ey'semehleni abantu ey'bukwa abantu and bayibona zizinhle. The time umuntu eyenza into yinhle. Engangokuthi uma umama ethi-ke ethi umntwana mina mama ngifuna ukuba udokotela mese ngimdala. Ejabule umama womntwana ejabule ukuthi ingane yami inamaphupho amakhulu ifuna ukuba udokotela. Ingane yami ifuna ukuba yi-lawyer. Hhayi mayingenela-ke kwi-beauty pageants la, uyojabula umzali ukuthi ingane yami izoba isibonelo kwamanye amantombazane ukuthi iy'phethe kahle ngoba bekunalokuthi usuke uy'phethe kahle, ungenamntwana ini. Kodwa-ke manje ngoba ngokuphola kothando, even ngisho nabanabantwana manje bayangena kwi-beauty pageant. Bayangena baba ngama-model. Khona lapha kule system yabo le, bayangena. So uyabuka ukuthi lezi zinto lezi yazi bengiy'bona mina zi-normal, zi-right, ziyagqugqumezela futhi abanye abantwana. And the way abakhuluma ngayo ama-speech bekhulume ngawo, bekhulume bewasho ama-participants lawa aba-participate-ayo kwi-beauty pageant. Uyawabona nje ukuthi ayakhuthaza. Kodwa ngoba sengiwumntwana kaNkulunkulu ngabuka ukuthi akukwazi ukuthi uthi-ke i-diversity ingamandla. Ibonakala ngokuthi ibonakala ngokuthi omunye umuntu wakwenye i-country lokhu ayikho ama-culture ini, nami lokho okwi-country yami okuyini mesihlangana sishare ngimsherele naye engisherele si-understand-ane. Uma lo ethi kweyami i-culture umntwana wokuqala uyabulawa, kuphila lo wesibili, okusho ukuthi lo omunye mehlangana naye ahlangene naye bakhuluma washerisha, nalo omunye uzokhuluma ukuthi hhayi thina senza so and then kube normal, then kube normal nje kube normal. So ngabuka kahle kahle ukuthi ayikho into eyi yabona la khona le ncwadi lena ekuGenesise ukuthi uNkulunkulu wabona ukuthi like wayisola ukudala umuntu nokuthi inhliziyo yomuntu yimbi kanjani. Lokhu ngikubone ngakho manje ukuthi kahle kahle kuyikho lokhu la amadodana ey'khethela amadodakazi ini, kuyikho nje lokhu, kuyikho isikahle kahle umuntu muhle ngoJesu Kristu.
umuntu muhle uma noma ungaba noJesu kodwa as long ungenzi izwi likaNkulunkulu akwanele lokho-ke. Uba noJesu wenze izwi likaNkulunkulu. Khona isibonelo esake senziwe omunye umuntu. Sengikhohlwe ukuthi uba, kodwa noma ngeke ngize ngisisho exactly. Njengokuthi angeke ngiganele kaMngomezulu, kodwa phithi ngumakoti wakaMngomezulu, kodwa sengiyobonakala ngihamba ngiya kaMdluli. Mengiya kaMdluli kunendoda yakhona izofika ingitshene ukuthi angenza ukuthi nokuthi nokuthi ngikwenze mina. Kodwa lokho okushiwo umkhwenyana wami la kaMngomezulu angikwenzi. Kodwa futhi ngithi ngiyinkosikazi yababa uMngomezulu. Kodwa futhi angiyenzi into eshiwo ubaba uMngomezulu, ngenza into eshiwo ubaba uMdluli. Lo engikusho ukuthi nanoma-ke usuthi okay fine ngiyasindiswa then uqhubeke ube udokotela, uqhubeke ube yi-lawyer, uqhubeke uphasiphethe kulezi zinto lezi ezama-entertainment lezi. Kuyafana, kuyafana. Lapho kusuke kutshengisa ukuthi awukho submissive. Ngoba uma u-submissive ezwini likaNkulunkulu angeke uze utholakale kuzo zonke lezi zinto. Uyothi ubona sekuvela ukuthi lokhu uthi oh kanti kunje uphume ubaleke uthi hhayi angihlanganyeli nalezi zinto lezi, awuqhubeki nazo nje lezi zinto lezi. So abantu ba-define-a ngama-titles ukuthi udokotela, i-lawyer, u-Miss Universe, i-crown, kahle kahle nje define ukuthi umuhle ngoba nakhu une-figure, nakhu unamazinyo awuthotho, uma ukhuluma the way ocabanga ngayo, iyizwe, yonke lonto leyo-ke ayisi-define thina. Thina sisi-define-a ngoKristu, ngokuba abantwana bakaNkulunkulu, ngokuba izindlalifa zikaNkulunkulu. Hhayi lokho okunye sekuphumile ukuthi ngiwuthisha ngiyini, ngiyasebenza kuphi, ngenzani, akungidefine lokho-ke. Akungidefine Nkosi yami, okungidefine-nayo nje ukuthi ngivuma uJesu Kristu, ngase ngaba umntwana kaNkulunkulu, ngaba indlalifa kaNkulunkulu. Hhayi lokhu okunye nje umntwana kaNkulunkulu akadefine-wa i-flesh, akadefine-wa izinto ey'semhlabeni. Kunezwi engingafakazela ngalo eliku-Romans chapter 8 verse 17. Ngicela ukungalifundi futhi ngicela ukugcina lana baba. Ukugcina lana baba. Ulimi lami liyashelela. Amen.